Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona. Nibuyela uMduduzi ngaMkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni. Isisho sesiZulu sithi engakhali ifele embelekweni. Sizozendlala kunina ngane zakwethu kulabo kakhulu abalandela inhlangano Ithuleleni nabayazi imisebenzi esiyenzayo yokulekelela abantu. Cha, sizwe sakithi indlela iyanyukela kunokuthi kwehlele kuba umqansa kakhulu. Sizocela nje ngane zakwethu sizozendlala la kunina ukuthi sicela ngane zakwethu nisiphe ama-donation okwazi ukulekelela kulezi ndawo esihambayo ngoba amakhisi awafani esiwahambayo. Nakuthina-ke sisithi noma sibizwa kokuntu lokuthi ngempela sinamandla ngisho kapetrol nokuthi kumele sithole imoto ezosisa lapho. Kuphoqa mhlawumbe ukuthi silinde kuye ma khona esikutholayo sicela khona uma sikuthola sikwazi ukuya. Baningi abantu esingakwazi ukufinyelela kubona. Sizocela nje ama-donation ngane zakwethu. Okufike bengilokhu ngibekezela sibekezela ikhala emzimbeni kodwa hayi ngithuke kakhulu ngomsombuluko umuntu bekade engapha kwaNongoma somluko odlule. Nizokhumbula ukuthi sahamba siya kwaNongoma kwakumsombuluko. Kade ngesonto sihambile siyobheka umfowethu lo owalimala esizibeni owabanjwa ilento yambamba esizibeni. So ukuhamba kwethu kwaNongoma sasihambe ngoba ukuthi ke sizobuya ngomtuba kunento afanele sibabone emtuba. Sase sithi asidlule sibabone lapha nekhaya. Nansi ividiyo niyayibona ngane zakwethu. Safika bengezele vele safika sabazuma but okwafika kwasithusa isimo sesibona ebusuku sifika esibhekana njengamanje. Umfowethu lapha endlini kushisa ngale ndlela kwaxakeka mina ngiqhamuka ngaphandle ngikwazi futhi ngakwazi ukuthi ngiphume ngibe ngiyoshaya umoya ngaphandle. How much more umuntu okhubazekile lempetheni ungazi ngisho ukunyakaza ukuthi avuswe akakwazi ngisho ukuyivukela uyavuswa. Ngase ngithi no mfowethu ngizodonate mina ngokuthengela ifan but ke nokunye okuningi ababhekene nakho niyakubona kwivideo. Siyabuyela ke khona ngane zakwethu njengoba kulesibili namhlanje umhla ka-27 umhla ka-29 siyabuyela khona ukuyobheka umndeni nalokho esizokwazi mhlawumbe ukuthi sikuthole. Bakhona sebevelile abazokwazi ukuthi bafake esivivaneni sikwazi ukuthi loya mndeni singafiki silingise nje izandla bese sifike senze eqaleni. So ke maningi amakhisi aba njengalawo. Uthola ukuthi uyafika emndenini uyabona ukuthi awukho ngisho into abazoyidla la ekhaya. Uyafisa ukuthi ngempela uyikhuthuze na uyithintithe osuku unakho. Uma kukhona eswena emaphaketheni hayi esami isandla sinzima ukuthi singene emvilaphini but mangabe ngekho ngempela uyuhambe inhliziyo isemumva uthi noma usekhaya uthi uyasiphakamisa isipuni uyadla ucabanga umndeni esiwabona ukuthi ish ingabe kunjani kuwona. So kokunye amakhisi awafani uthi uyafika ufike ubone ukuthi kunzima la kufuna ngempela ngiphume ngikwazi ukuthi ngibacoshe abangakwazi ukudla ngishiye ngikushiyayo. Amakhisi angafani silana ukuthi sizoyicela ngane zakuthi nisilekelele ngama-donation kulokho umuntu angaba namandla akho. 20 rand wakho ungawenza umehluko ngane zakwethu. 50 rand wakho ungawenza umehluko. Lokho kungaba namandla ongaba ngamandla akho ongakwazi ukuthi uphoste esifaneni kwi-account yethu inhlangano Ithuleleni eyi-NPC. Nansi i-account iyavela ngaphandle iyona i-account esiqala nisidonethele abantu ngakwazi nisiphe kusona ngane zakwethu siqhubeke nohambe siluhambayo lokulekelela abantu. Ngolesine ke sibuyela khona lapha empangeni esikhawini siyobheka umfowethu. Siyacela ngane zakwethu kulabo abangaba namandla ukuthi basilekelele ngalokho abangasipha khona okwama-donation. Singakhethi ngawona ngisho imali kuphela kuloya mfethu kuningi okudingakalayo. Kunosisi nje ovele overseas onikele ngemali ukuthi kuthiwa ngama-pampers. Imali yakhe because isuka overseas izoklerisha ngolesine. Yes, lesine. Sizowathenga khona ekuseni senze ividiyo ama-donation futhi uyawabona asuke siwafaka khona nokwe-wheelchair nakho bathi bazozama ukumhlanganisela lapha overseas nabanye ama-members ala South Africa aba-based on overseas. Nala ekhaya siyacela kuningi esicela ngane zakwethu okungakwazi ukuthi kulekelele kulowo makhisi esiwahambayo. Siyabonga nisale kahle emakhaya. Right. South Africa. Bafethu sanibingelela ntambama nje. Kumhla ka-21 August isikhathi 8 ebusuku. Singapha ke esikhawini. Bekade sikhona la ekhaya ngesonto. Sizobheka ke umfowethu nangilo walimala esibeni ebanjwa ilento yambamba ezibeni samanzi lakhe. So besivukile ke ekseni sayaqala Olundi sasiya kwaNongoma sabile emntuba.
Sisidluleke sidlule singapha nje vele khona befuna sizokubhekela umama ufuna simlungisele khona mfethu. Uma ngifika la sengiyathuka ngibona nje nansi intuthu lapha emnyango ngithi lo mlilo wani yabo. Ngicela ngisondele le nibuke ngaza ukuthi umlilo la. Umlilo ngibona kuphekiwe la. Eselokishini la esitaweni. Kunomfowethu nibona icondition yakho ukuthi njani. Ngiyabuza ukuthi umlilo wani nje ngisheshe intuthu ngaphakathi bathi hayi babasile umlilo kwabaphekile. Ugesi basibikele ukuthi ugesi engathi awunawo amandla. So ke abanamandla okuthenga igesi kuphekwa la. Ukuze kwazi ukudliwa namanzi ibhodwa angaze ngisaka ngokuvuka ukuthi kuphekweni. Angazi umasipala wangala ukuthi wenzani mawulungisa ugesi ngoba uthi umama ugesi amandla awunawo. So ke ulona size esilificayo manje besingalazi siyadlula nje futhi nokuthi sedlule ebusuku bekusho ukuthi inhle kakhulu sifika sibone lolu sizo olungaka lolu phezulu usizo silibone ngesonto kodwa ke sizongena simbone umama ngaphakathi nisixolele kanza kwethu sephile besingaphethe amaladi because bese zokuthi lebe siyakhona kaNongoma nasolutho nasemtuba sofika sakhanya sabambezeleka ke bese sesebusuku ngala ekhaya sesizasezile sibaboneke ngicela singeneke ke sibone umama naye umfowethu sibona simbozo sale kanjani ngesonto Koko sanibona wena njani siyaphila usasingena nentuthu nginenkinga makulenkinga sebusuku vele ngeke sibone intombi zala esithaweni niyaphila ma siyaphila nisale kanjani ngesonto ayisasala kahle uboy uphi nangale kameleni selele akale wayesombona intuthu kodwa nomlilo emnyango ugesi unjani awunawo amandla uma khanya le globe nje kuphela ekhanya yangaphekishini ekameleni lakhe kumfana vela sokhanyisa ugesi kusukela kalimala nje ilight kagesi akayithandi yini mkhumbuza mhlawumbe ngingazi ukuthi yamkhumbuza lelo light yaleni kodwa noma ukuthi makwenzeka ukuthi ukhona ugesi awukhanya le kameleni lakhe isikhathi sikhandlela manje ma into eqedile lelo kagesi lo manje cabanga ukuthi usunalo iviki uhlahlale wenze njena vele akudliwe nje koze kudliwa sokuthi lokho lapha yes sesiphekile sesibeka amanzi okugeza igesi alinayo igesi ikhona inkinga imali ukuyigcwalisa nesitofu sakhona sikhona ile gesi nje enekhanda futhi bekiphoto ngawani usibeka ngawani uma ngabe siyigcwalisile uma kutholakala lento mhlawumbe enkulu le two plate kungaba njani ngijabula kakhulu ikhona lento yasakhona ngala esikhaweni ngazi ngoba ngihamba yebo ngithi ngeke ngazi ke la esikhaweni ngoba nayo lena ngaphiwe yebo ma ngicabanga ukuthi angiboni ukuthi singabe beyisaphi South Africa nesitekeleni nganza kwethu uma sithole nje igesi angazi sine nganani lena engaka no ubizwa ngani le desengaka le lemfishane ngangami no two plate stove at least yebo okungakwazi ukuthi at least kube khona ngoba phela makunje futhi makunethi izulu basela phambi komnyango intuthu futhi yongena ngaphathi endlini ngeza sayijoy azwala ukubona ukuthi usisi phezu kosisi uphi boy lesingenza simbone ngathi ngangena kamaleni awusikhombisa swakhe umbone Jongo iface ngaphi light light
Kunjani mfethu? Hayi saphila. Ikhona baba. Awaqhazile mfethu. Hayi kuyangizakela. Oh, yini ithonshile yakuthusa? Hayi light ngangizwani ngayo ngitholisisi. After walimala noma? Sengibele. Yini buthi leso sithombe lesi? Engingazi ukuthi ngimaza amehlo nje. Ngikwazi mfethu. Cha, sesalile sibheke mfethu yabo. Manje mfethu la mhlawumbe ulele nje kanje. So ngilele kanje nje uthi angiphumile wathi sashiselana. Awuhlele emnyango. Uhle phandle. Manje umbatha kanjani? Wazi nokuyimbesa? Hayi bangibathisa. Ish, mawukushisela ebusuku, noma uqala ihlobo nje. Ngiyamemeza ngicela bezongiphela. Sis. Mayishisela uyavuka uzomphela usho ukuthi uyahluka ngomthisi kanti. Akulala. Inyawo lezi ziyanqasha lezi. Ngithi akulala la. Yini? Inyawo lezi vele inqasha. Kanjani? Ziyaqhuma. Manje amaspazini. Abantu Amaspazini. yini masipazini? Ngakubona ukuthi ziyathuka lokho ezithi. Inyawo. Konke nezingalo konke. Izingalo konke nemlenze. Njengoba uvebezela nje uthi? Iyazi. Vele zixhuma zithi. Inyawo Ngiyakwazi ukuphindela emuva. Fanele kubize kuzokubuza uzomdonsa. Uyimise kahle manje. Phinde nje uze nje kuzetho sekuseni. Zenza lento. Zonke insuku. Abefiza noma therapy abathini? Bengihamba ifizwe. Ade nomama eseshaya istroke ngase ngingasakwazi ukuhamba. Uhamba kuthini esibhedlela? Bengihamba inkolezana. Ubuya kangaki nesonto? Bengaye sobuya eMatete kuphela inyanga. Phela inyanga? Kusho manje ke soza asekho ukuthi uzokuhambisa? Hayi lokho impela. Engolezana? Benkolezana. Maybe mhlawumbe should try ukuthi sikhulume mhlawumbe no e-short at least i-ambulance ingakwazi ukuthi kulane. Ngingakwazi ambulance. Uma ngakubona ukuthi bavumana. Noma ngiyadinga aqhubeka ihambe efizo ma. Yabo. Manje useshawa lokuthi awusakwazi nokuthi zona uzosedokweni ngapha nokuthi uyakhula ma. Mfethu. Abantu bathinteka abafestori sakho mfethu. Khona sesinje kade ngisibona inbox yakhe kodwa manje sifuna ukuthi sasemgwaqeni. Umusebele eThekwini. Futhi futhi udonetha nge-wheelchair. Angazi ukuthi enjani futhi udonetha ngayo ukuthi ubalele story sakho. Ungacela nje mfethu mhlawumbe nakuyena abo bazobisela na ivideo ayibona. Ungakhuluma naye. Engasho ukuthi ngabonga kakhulu usisi umama angasipha lona ukuthi sikwazi sigcine sitholile wheelchair ngoba impela i-wheelchair nami engingasho ukuthi mhlambe ngangivumela kulesimo ngisona kungangayo le gear eceleni ngizokwazi ukuthi nami ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngifuna ukushaya umoya ngiphume ngalokho ngicelile ngoba ingalo zona ziyakhona unyakaza uma izandla zona inganyakazi kodwa ingalo ziyakhona unyakaza. Ngabonga nje kakhulu impela ngabonga. Mina ke ndaba ngoba nakho seqala nokushisa mfethu yabona mina kwashe ngokushisa ukuthi ukushisa kuzoqala manje ngokushisa. Ngifuna ukushisa kuyenzeka bese ngiphuma nezilonda. Ngazi ngiphuma nezilonda. Ngeke mhlawumbe sathoba ngiyabonga nje yabona leli emane ngawo le kamera. Kodwa ke ngesandi yangena ngekamereni umuntu wagcina ngale yabo. Angazi samtho mhlawumbe ukuthi ngakwazi ukuthi ibe isipholisi ngaba khona la at least e-mobile. Sinayo impela ifeni ukusafeni kanje. Ungayiprefer ifeni? Ayi ngarathi kakhulu impela. Ifeni? Okay. Ifeni noma lokho kuyi-aircon kuba right? Akuyafana nje. Bekuzoletha futhi ukufundo umoya obandayo nje kuyafana. Manje iwari into engiqala nalogesi ke ingathi ifoni nje bakusela nje izokwazi ukudonsa le fan lo gesi. Ngeke izidonsa. Angazi ukuthi namandla angakanani fan. No mina mfethu esadokotheleni ngiyathembisa ngicela ukuthi ngikuthengele ifan.
ngasuka kakhulu. but ngizo-arrange-ke ngihlele mhlawumbe ukuthi izofika kanjani la empangeni yabo ukuthi ikwazi ukusuka eThekwini izona la noma mhlawumbe ukuthi umuntu a-arrange akwazi ukubuya noma khona hlobo oluthi uzofundela njengoba nakhona ofisa ukudonate nge-wheelchair mhlawumbe nami sengayi-add friend lapho sibone ukuthi ukuphi okunye okuqhamukayo. Yabona uma ngathi uphakamise ngiyabukela ngamuva ejendeni makushisa. Yebo. Vele benayilonda yebo ngaphansi. Vele benayilonda. Angithi ngobelele kanjena nje uzolala kanje. Yebo. Kuzobe lokho kushisa angithakanyakazi kugcine kube namapapamuzi. Nasey'ngxenye kube nayo ama-vet so. Mana-ke nawe bafokose. Yebo. Lento zilwane zasemfuleni nabo izinto yabona nje siswala nesonto ngathola ucingo ikhona le phone manje ukuthi ngakufezela kwase kumenza umfana ngapha emthuko ngibone impela nami ngipostile babe sambheka umphakathi sephuma wona ubona ngene ezibeni ufika lo mfana atholakala ezibeni angazi noma kugcine kutholakala because sayithola nami imithi sibele emuva le ekhaya kwasho ukuthi umuntu wayesenda ucela ngathi silekelele asazi ukuthi singasiza ngokuthina nganani hopeful ukuthi sebamthola la ngifisa ukuya khona ukubuza ukuthi after ephumile lapha emanzini ngabe mhlawumbe izinto zezizulu mhlawumbe abantu abathandazayo yabo ngoba abanye abakhulu entweni zezizulu bathi mhlawumbe khona-ke kufuna ngabe mhlawumbe kwenzeka ngoba ukubhekana nesimo esikanje ukwazi ukuphunyuka usimbolize okunye ngokwakhe abantu ababhiliva lezi zinto zezizulu ngabakholwa uNkulunkulu namandla nakuthi mhlawumbe imithandazo because awunhlanhlaka noma ubani ukusinda into kanjalo kukhona kwakwenzeka ngangahamba ngisamba nobhuti wakhe nasasemshini ngoba kwakusekubi kakhulu. Yebo. Masifika kuloya baba kwavele ubaba nje waba nolaka engalazi. Yebo. Bathi nje ayihambani ayikho uzolunga. Ngavele nami ngaphelelwa yithemba ngabonga ngisho ukuthi ngasenyangisa komunye ubaba bengiyalele ngibuye la uyiNazaretha-ke yena nje wafika wamkhulekela wamnikeza uvaselini ukuthi simthole khona okukhombisa ukuthi khona yabo nje ngisho nami. Yebo. Ngingazi noma ngangizwa ukuthi vele nginaleyo mcabango ngangizwa ukuthi zikhona manje la endlini lelo nje ngizwe nje ukuhuba kwayo ukuthi nansi ngiyahuba isikhona kodwa ngingayiboni bese ngivuka-ke siyakhuleka-ke. Angisho ukuthini ma phela udlulele nabantu mangabe bekhuluma ngithi yabona basifaka ividiyo yakhe ngiyazi imbono yabantu izongafani khona bazofisa mhlawumbe ukuthi ngomthandazo uNkulunkulu uzokwazi ukuthi amhile kube khona nabo bezizulu abazovela mhlawumbe ukuthi bona yini kwafuneka yenze angithi yabo anginazi ukuthi mhlawumbe bangangibuza ukuthi niyasonta lesincokola ngaloko but-ke sengibuza ukuthi nesingaleso mhlawumbe ukuthi khona usizo lokho lazameka kulabantu abathi bayabona ukuthi into enjeyana uma ngabe uphunyuke kuyona wenziwa njani. Inkinga yami nokuthi nakubantu ngangibuka nesimo sematha abantu bazongifuna imali ibingekho ngoba nomunye ngambona yasamsatholana naye eklinikhi watshela ukuthi angangisiza uma ngaba nayo inkomo. yezwe yoqhamuka inkomo nasethothi inkomo-ke manje mhlawumbe isikembe manje siqhamuka ngaphi inkomo ayikho phela bahlupha lapho-ke labantu laba because phezu kosizi bona bafuna ukucela inzuzo asinalutho la asinalutho but sidinga usizo. Nami ngayixaka ngoba phela ngangibona ukuthi into engingakwazi ukuyi-afford bekuwumkhuleko-ke cha abasenkundleni bebekhuleka yiwona bahamba ngiyakulungele ngiyabonga manje cha esesedlula nje bafethu sisuka le kona ngoma nathi sihambe siqhamuliso nje leli abantu abathuleleni losiphume kuseni ngo-4 eThekwini kanolundi nakhona silindwe abantu enqwaba kanongoma
Semtuba sathi angeke sidlule ngapha simcheck. Yeah. Yebo. Kodwa ke ngizocela ukuhlehla. Angithembisi ngicela ukuhlehla. Kodwa ngiyabuya. Yeah. Ngiyabuya bese. Ngicela ningibone sengibuya. Hayi siyabonga kakhulu. Mhlawumbe futhi ngiyongasho niyobona ngami nje singena ngigcwele icele. Yebo. Kulungile South Africa siyabonga. Siyabonga niyayibona icondition kamfowethu kuyashisa la. Ngibe sibona sijulukile nje ngithi yabo. Asimfimfi ngoba kunjani kuyashisa la. Kushisa kumina sengifisa ukumela ngisho emnyango eshawa moya emnyango. Cabanga ke umuntu le la ongakwazi nokuthi ayiphephethe. Ngihlele nomyana fana ngisho uzozama Angithi yabona nje yabo. Ngapha nayo ifeni ifuna ni control nakhona. Yabo phela ebusuku ize kuyipho imgodo lezi ngasebusuku. Nami nasekhabanga bheka bakho nje mina kade sihambile. Yeah. Yebo bye. No, paf. Siyabonga. Ngiyabuya mfethu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabuya. Siyabonga.